sausage noma ikhona ukuthi abanye bayayisaba lenkonzo vese yokuzila ukudla abantu bafuna nje balokhu badle njalo abadlayo ku2026 thina sizokudla ngoba sibonile ukuthi sidlile azange sifumane lutho so kuloku sithi uNkulunkulu sesincintsha ngisho ukudla siyacela uNkulunkulu ukuthi akwenzeke okungenzeki kubantu haleluya kodwa ke sizoba khona futhi ke on Sunday siyaqhubeka na next week iviki lethu ke lokugcina sizoyivala ngesonto egameni lenkosi uYesu amen praise the name of Jesus akabonga uYesu ningamshayela uNkulunkulu izandla manekhona amen siyambonga uNkulunkulu bazalwane siyabingelela nababukeli bethu emakhaya kuzindawo ngezindawo laba sibukele khona egameni lenkosi praise the Lord angizomosha isikhathi ke sizongena ezwini lenkosi inkonzo esihlangene ngayo namhlanje inkonzo yokuzila ukudla nokukhuleka noma mawuthanda ungathi prayer and fasting inkonzo yomkhuleko nokuzila ukudla prayer and fasting number 1 nje singakayikude fanele siqonde into esiyenzayo abantu abaningi bayiba fasting kodwa bese kushoda ulwazi lokuthi fasta noma lokuzila ukudla sikwenzelani why sizila ukudla and why sikhuleka why uNkulunkulu angaveli nje asenzele izinto ngaphandle ukuthi sikhuleke uNkulunkulu wayimenzele umuntu yonke into ayidingayo in the garden of Eden uAdam wayengasweli lutho kwakubekwe konke phambi kwakhe kwakubekwe imfuyo kubekwe wena lokhuzane ma fruits ma veg everything uAdam wayephila kamnandi umsebenzi wakhe kwakukubuka insimi noma kwakukulonda insimi nokubuka indalo kaNkulunkulu hallelujah so now iBhayibheli malifunda lithi ke there was a man who was tilling a garden ngamanye amagama wayekhona umuntu owayekade ehlakula ingadi noma wayekade enakekele ingadi ke ngaphandle kuka Adam was a manager uyena wayemanager abuka ukuthi konke uhamba kahle but after a fall of man uGenesis chapter 2 lowo the fall of man ngoba umuntu uyavela kwincwadi yokuqala yeBhayibheli uGenesis chapter 1 uverse number 26 kulaqala kuvela khona umuntu ngaphezulu kubo verse 25 24 23 21 22 kuyale uNkulunkulu kusavela indalo masikhuluma ngendalo sikhuluma ngayo yonke into ephila phezulu komhlaba sikhuluma futhi even nanezinto esizibona phezulu esibhakabhakeni konke lokho kuhlangene sikubiza ukuthi ke kuyindalo kaNkulunkulu masikhuluma ngendalo kaNkulunkulu sikhuluma ngezintaba sikhuluma ngutshani sikhuluma ngezihlahla sikhuluma ngayo yonke into indalo kaNkulunkulu masibuka phezulu esibhakabhakeni sibona amafu sibona inkanyezi sibona ilanga sibona inyanga konke lokho kuyindalo kaNkulunkulu now ngicela ukuthi sibambeke uverse number 26 lithi iBhayibheli uNkulunkulu wayesethi ke manje ake sidale wathi uNkulunkulu manje asidale umuntu ngomfanekiso wethu masidale umuntu ngomfanekiso wethu lithi iBhayibheli umuntu akasifuze umuntu akafane nathi umuntu akabuse ukhona into elahlekile umuntu number 1 umuntu kulahleke ukubusa ukuthi everything mangabe kuthiwa uyabusa kusho ukuthi everything every word that you speak everything goes why because uyabusa that is why ke kunesisho esithi ke izwi lenkosi aliphikiswa makuthiwa izwi lenkosi aliphikiswa kusuke kusho ukuthiwa masethethile wakhuluma undaba ezitha mukho umuntu ongenza okwakhe makathi ayiphelele eMoses Mabhida zonke kufanele siphelele sonke ngoba isikhulumile inkosi izwi layo aliphikiswa kanjalo ke noNkulunkulu naye esimkhonzayo ongaphezulu kwamakhosi akhona emhlabeni uNkulunkulu esimkhonzayo naye ke
uma ekhulumile izwi lakhe lokho akhulumayo kufanele kube njalo. Kodwa ukuwa komuntu kwiposition abekuyo kwenza ukuthi uNkulunkulu noma ekhuluma abantu bangamlaleli noma abantu bangamuzwa. That is why ke uNkulunkulu lithi ke iBhayibheli mawufunda incwadi yabaseRoma kuAdam oqala emhlabeni bonke abantu abazalwa kuAdam noma abazalwa ngaphansi kukaAdam oqala bayafa. Kepha bonke abazalwa kuAdam wesibili bayavuswa ekufeni babe nokuphila okuphakade. uAdam oqala yilo wayesensimini yase-Eden, lowa owadlala uNkulunkulu athe akungadliwa khona. uAdam wesibili uJesu Kristu, elithi iBhayibheli uAdam wesibili waba ngumuntu owavela ezulwini, akabunjwanga ngazandla zamuntu, kepha kwaba umuntu owaqhamuka ezulwini enobuNkulunkulu obuphelele, enguNkulunkulu, kepha uNkulunkulu egqoke inyama. uJohane ke uyamveza uthi ekuqaleni ulizwi wayekhona, ulizwi wayenoNkulunkulu, ulizwi wayekuNkulunkulu, ulizwi ngaye konke esikubonayo emhlabeni, okukhona emhlabeni esikubonayo nesingakuboni, okukhona ezulwini esikubonayo nesingakuboni. Uthi uJohane nakamchaza konke lokho kwadalwa nguye. Ubani? Ulizwi. Ulizwi lo okukhulunywa ngaye uya appear futhi kwincwadi yokuqala kuGenesis, cishe kufane lithi iBhayibheli ekuqaleni ulizwi wayekhona. uGenesis uqala chapter 1 lithi ekuqaleni uNkulunkulu wadala amazulu nomhlaba. Umhlaba wawuyihlane elingenalutho, umoya kaNkulunkulu waheleza wehla wenyuka phezukodwa. uNkulunkulu wayesethi makube khona ukukhanya, ukukhanya kwase kuba khona. uJohane uvela noma uzalwa after about 4 noma 500 years apart from uGenesis ukuza kufika kwincwadi kaJohane. The New Testament i-difference yeminyaka ingaphezulu ka600. So noma sekuthiwa ke umuntu unememory egood, into eyenzeke 600 years ago ngeke uze uyikhumbule. Kodwa uJohane mayefika naye usho lamazwi uthi ekuqaleni ulizwi wayekhona, ekuqaleni ulizwi wayekhona. Uthi ulizwi wayenoNkulunkulu, ulizwi wayenguNkulunkulu, yena lowo weza kwabakubo kepha abakubo abamamukelanga. Genesis chapter 1 ekuqaleni uNkulunkulu wadala amazulu nomhlaba. Umhlaba wawuyihlane elingenalutho. uNkulunkulu waseyakhuluma wathi uNkulunkulu makube khona ukukhanya. Umuntu owaletha ukukhanya nguye ulizwi. Malithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya, ngamanye amagama uNkulunkulu wakhuluma njengoba ngikhuluma kanje, makube khona ukukhanya. Automatically ubumnyama banyamalala kwafika ukukhanya, kwase kuba khona ukukhanya. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabona ukukhanya ukuthi kuhle. Haleluya. Ngamanye amagama uNkulunkulu mayeqala ukudala akusikhona ukuthi yonke into yayinhle noma yonke into yayikhona iexista, kwanganalutho according to iBhayibheli. But because of amandla kaNkulunkulu anawo, because of the power of the Almighty God, whatever that He speaks, it becomes. Because He possesses power, He has power. Now He created us to be like Him. In fact, we're supposed to be this kind of people. When we speak things, they have to listen to us. Sibiza, that's why ati uponu kumaHebheru, sibiza okungekho kube khona. Sibiza okungabonakali kodwa kube khona. Haleluya. Ngani sikubiza ngani okungekho bese kuba khona? Sikubiza ngokukholwa. Ngoba lithi iBhayibheli ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukuba simanelise uNkulunkulu. Ngamanye amagama ayikho into noma singangena kwinkonzo 14 days sizile ukudla, kepha uma ngabe number 1 asikusebenzisa ukukholwa, number 2 asikusebenzisa izwi likaNkulunkulu, asikwazi kwamukela lokho esikhulekelayo. Number 1 kufanele sikholwe uNkulunkulu.
lithi iBhayibheli kepha ukukholwa kukuqiniseka ngezinto ezithenjwayo kuyiqiniso ngezinto ezingabonwa. AmaHebheru chapter 11 now. But faith is the substance of things that we hope for and the evidence of things that are not seen. By faith we believe that the world was framed by the word. By faith we believe that the whole world was framed by the word. In other words, God spoke the word. In other words, everything uNkulunkulu ayikhulumayo iyakwazi ukumanifesta. Whatsoever uNkulunkulu ayikhuluma ngomlomo wakhe iyaphuma emlonyeni. Mayiphuma uNkulunkulu ukhuluma izwi, kepha lelizwi malishiya izindebe zomlomo liyafoma libe ngumuntu. Angazi noma ngiyezwakala namhlanje na. Lelizwi uNkulunkulu alikhuluma ngomlomo, mayelikhuluma lingumphefumulo lingumoya, kodwa immediately lishiya izindebe zikaNkulunkulu zomlomo liqale lithathe iform yalento uNkulunkulu ayikhulumayo. Ngamanye amagama eqaleni umhlaba mawunganalutho wathi uNkulunkulu akube khona ukukhanya. Ngamanye amagama uNkulunkulu wakhuluma izwi. Now ulizwi nangu yamveza uJohane uthi ekuqaleni ulizwi waye kuNkulunkulu. Nangu lo lizwi ke manje waye kuNkulunkulu ulizwi. Ngamanye amagama waye phakathi kuNkulunkulu ulizwi aphuma aphila ngaphakathi, kodwa lo lizwi waye ngaphakathi kuNkulunkulu. Waye ulizwi ophilayo ongakathathi iform yomuntu. That is why ke manje mayesekhuluma uNkulunkulu athi makube khona ukukhanya. Abantu abaningi bacabanga ukuthi ukukhanya lokhu kwavele kwaqhamuka nje. Kwaba khona into uNkulunkulu ayikhuluma, wakhuluma izwi njengoba ngikhuluma, kodwa immediately lelizwi liphuma emlonyeni wakhe. Maliphumela ngaphandle lobe selithatha iform yomuntu. Ulizwi wabe seba ngumuntu, kodwa moya ngcwele. Angazi noma uyezwakala lento ngisho. Ngizama ukuyifundisa lento ngoba masikhuluma ngaphakathi kithi kunelizwi. Kukhona ulizwi ngaphakathi kithi, kodwa lo lizwi ongaphakathi kithi akakabonakali uma ngabe thina singakakhulumi. Masikhuluma thina sikhuluma izwi likaNkulunkulu, kodwa lezwi likaNkulunkulu esilikhuluma maliphumela ngaphandle komlomo wethu lithatha iform yomuntu ozokwenza lento oyikhulekelayo, lento oyicelayo. Asibambe naku uJesu wayengulizwi according to uJohane. uJesu waye kuNkulunkulu, waye ngaphakathi kuNkulunkulu, kepha angulizwi. Waye ngakathathi iform yobuntu, ngoba ukuze izinto zenzeke kudingeka umuntu. Ayikho into enzakalayo umuntu angekho. Yonke into idinga ukuthi umuntu abe khona, more especially emhlabeni everything ukuze yenzeke kufanele kube khona umuntu. That is why athu Amos chapter 3 verse number 8, uNkulunkulu ngenze lutho ngaphandle, uNkulunkulu ngenze lutho emhlabeni ngaphandle kokuba akhulume nabaprofeti bakhe, noma ngaphandle kokuba ambule imfihlakalo kuba prophet. Njengoba simila sikhuluma njengabaprofeti bakaNkulunkulu, silethula izwi ngoba njengoba usamkhulekweni nje ulizwi kufanele umthume kule nsuku. Kufanele uthume izwi la ufuna ukusebenza khona, kufanele uthume izwi la ufuna ukuthi imali zakho ziqaqeke khona, kufanele uthume izwi emzimbeni wakho ogulayo, kufanele uthume izwi egarage la ufuna khona imoto, kufanele ukhulume izwi ukuze lokho kungekho kubekho. Ngithi mina kwabangasebenzi nabangahlala kule nkonzo yokuzila ukudla bathandaze bakhuleke umsebenzi. The more you speak, baba ngiyakhuleka kulo nyaka, uNkulunkulu ngibusise ngomsebenzi baba, ngiyacela ngiyawukhulekela baba umsebenzi kulo nyaka. Umsebenzi ngiyakubiza, uyashinda ufuna ukusebenza kuyo. The more you speak the word, ulizwi makaphuma kuwe uthatha iform yokuba ngumuntu, uyofike avule
iminyango efemini noma ekhampanini noma eshop ethile uba ngumuntu njengoba ubona umuntu ophethe ukhiye afike avule umnyango ulizwi uthatha iform yomuntu abe ngumuntu bese uyavula. That is why lithi iBhayibheli munye umlamleli phakathi kwaNkulunkulu nomuntu umuntu uKristu Jesu. Ngamanye amagama uJesu lo uyakwazi kuba ngumoya, uJesu lo uyakwazi kuba izwi elikhulunywa. That is why yathi uJohane ngimemeza ehlani ngithi phendukani ngokuba uyeza omkhulu kunami. Ngamanye amagama uJohane wayememeza uJesu engakafiki, wamemeza uJesu engakazali. Useyafika uJesu emhlabeni uyazala. Nangu wenza imangaliso, nangu ubeka izandla kubani, nawo ama-miracles enze. Ngamanye amagama lelizwi besilikhuluma selimanifestile lathatha iform yomuntu. Alikibasuta lamasitha phaya lo lizwi thina besilikhuluma izwi njengamanje sikhuluma izwi sibiza izinto ezingekho ukuthi zibekho. Kodwa that is why athi umpostoli Paul akabunjwe uKristu ngaphakathi kithi. Why uKristu mele abunjwe ngaphakathi kithi? Ngoba uKristu mayebunjiwe ngaphakathi kithi wakhula uKristu ngaphakathi kithi. Konke esiyokukhuluma, konke esiyokubiza kuyokwenzeka. Yini indaba? Ngoba ulizwi masathatha iform yomuntu uyakwazi ukwenza. And ungumuntu ongena la kuvalwe kho. uJesu uyangena la, uJesu uyaphuma la, uJesu uyaphuma lapha, uJesu uyaphuma la. Ngoba inature indalo ayikwazi kumcontainer. Nature cannot contain him. It's too big for the nature. That is why kwamele ukuthi ehle abe ngumuntu azalwe ukube wafika angulizwi likaNkulunkulu. Abaningi bebazothi ayiconnect bashawa abantu bafe babulawe inkazimulo. Alibonga igama lenkosi nisekhona kodwa abangcwele. Hayibo alibonga igama lenkosi. Hallelujah. Na abantu abaningi ke siyitholanga lento asibambanga futhi lento. That is why ukufundiswa kweBhayibheli kubalulekile. Teachings, everyone we are running to preach. uSathane ukwenze ngamabomu ukuthi sonke desire to preach than to teach. Because preaching is for matured people. Hallelujah. Teaching is for people who are willing to learn. Bakhona abazalwane. Now ungathi uyaqala ngeSunday uyateacher uzobabona abazalwane. Uzobabona abazalwane. Leso sikhathi uyateacher uyafundisa baphethe amafoni. Why baphatha amafoni? Why beluma inzipho? Because they are bored. Why baba bored? They are used to preaching. Abanye babo engabasebenzeli preaching because it doesn't work for you, honestly speaking. When you need to be seated and be taught, because I was number one ukuthandaza ungafundisiwe uhlala phansi wafundiswa ngomkhuleko. Ukuthandaza akusikhona ukuba ngumsindo babe egameni likaJesu waseNazaretha siyakhuleka. Yebo siyagcwaliswa ngumoya. The more you pray is the more uba recharged, the more uba filled with the Spirit. Automatically your voice vele izophakama masugcwaliswe ngomoya. Ukuthandaza kahle kahle into masisemthandazweni sengiyangena ke manje we pray and fast. Into abalekile when we are in prayer, every prayer oyenza, be it you are in prayer and fasting, be it nje it's a normal prayer uyathandaza. Na into ofanele uyazi, you cannot receive answers unless in your prayer ufikele ku level la ukwazi ukungena khona kumoya. Because umthandazo umuntu mayoqala, that is why kulonyaka ngicela abazalwane nibambe this thing ngicela ngizama ukufundisa ngayo.
Musa zithi zisuka phansi. Baba egameni lika Jesu, give yourself a time. Because when you start to shout, you are saying to us, I have reached a point where now I'm being filled. So now I cannot contain myself. Because already I'm filled with the power. Abantu abaningi bacabanga ukuthi when you do a prayer ethi baba wethu osezulwini uNkulunkulu namandla wonke nangalesi sikhathi kusihlwa baba sisondela kuwe baba egameni lenkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha nguJehova wena uNkulunkulu akekho baba omunye uNkulunkulu ngaphandle kwakho baba nangalesi sikhathi siyakumema moya ngcwele thatha indawo yakho manganikeza umuntu imic bese uthi athandaze kanje bazothi abantu hey wazwabanda umkhuleko wakhe. And only to find ukuthi such that kind of prayer uNkulunkulu uyizweni bazalwa. Prayer number one lithi iBhayibheli it's a communication between God and man. That is prayer. Prayer is a communication between God and man. Prayer is a communication. Leli gama lithi communication lisho ukuxoxisana. Communication lisho ubudlelwano. Communication lisho ukuthi ngiyakhuluma athule undlanzi ngikhulume ngiqede bese ngiyathula abese yakhuluma undlanzi reply noma responde kuloko kade ngikusho. 2026 ngicela abazalwane bayibambe the secret. We have never been taught about prayer. Sikaze sifundiswe ngomkhuleko. That's why bavele bayenze iprayer abantu kube into elula bathi akekho umuntu ongakwazi ukuthandaza. Everybody must pray. Nasemabandleni siyasho sithi hayibo wonke umuntu akathandaza akekho umuntu mangaba ukwazi ukuthandaza manje ubize ke igama lika Jesu manje uthi Jesus yebo senzela ukuthi ungathuli. Senzela ukuthi ungathubi. Yebo igama lika Jesu lona nje lilodwa lomkhuleko. But this is the way of prayer. Number one, prayer consists of three things. Number one, prayer consists of worship. You need to worship. You need to sing. Why kubalekile ukuthi sihlabelele ngaphambi kokuba sikhuleke? When you sing, you are recharging yourself, you are uplifting your spirit. Why is so important to uplift the spirit? Because God is a spirit. And we cannot pray to God unless we reach a level whereby we will be connected to His spirit. So now if uzovele nje uthi uyathandaza uthi baba uyathandaza manje ngegama lika Jesu waseNazaretha ngiyabonga uNkulunkulu kulonyaka uNkulunkulu ungibusisa ngemoto baba ngicela ungivulele iminyango ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha amen. Uyabona ukuthi it's a simple prayer, straightforward, but the problem is we have never reached a climate or we have never reached a point where ozozwa khona umoya ungakhuleka ngaleyo ndlela akukho wrong, but the problem yalokho ukuthi your prayer will take long before uNkulunkulu ekuphendule. Why? Ngoba ucele izinto kuNkulunkulu ungakabi kumoya. Number one, umuntu ngumoya because God is a spirit. That's what the Bible says. God is a spirit. So we are the image of God. If God is a spirit, so we are the spirit. Hallelujah. We are created by His own image. So now, la ngaphakathi kwethu ukhona into noma thina singaduka silahleke sicwile singene ezonweni kukhona into engaguquki engashintshi. Yini leyo nto? Umoya kaNkulunkulu. Umoya kaNkulunkulu awuguquki. Kunokuthi uguquke ungamane umoya kaNkulunkulu ushiye umzimba wakho. Usale nomoya okucontrolayo okwenzisa izinto ezirong. But as long as umoya kaNkulunkulu ukhona ngaphakathi kuwe, umoya kaNkulunkulu ile yanto enza ukuthi uma ngabe wenza into errong lento esithi thina i-conscious kube khona something ekushayayo. Umoya kaNkulunkulu ilento enza ukuthi mangabe ukhulume kambi komunye umzalwane wakhuluma kambi waphakamisa izwi wenzani wadwanguza wenza yonke into
uma usuwedwa bese lo moya kaNkuluNkulu uyafika kuwe uthi kuwena usukubona ukuthi manje wehlile bese uthi lo moya with a small tiny voice bese uthi lo moya awukhulumanga kahle nalo wamzalwane uthi hey bese yavuka lento yakho yeconsi bese uthi hayi nje hayi naye kodwa naye nje kodwa ungisukele ngisho kuthiwa ukusukele umoya kaNkuluNkulu always reprimand you. Moya kaNkuluNkulu always will put you in order because umoya kaNkuluNkulu balekela into ukuthi uhambe uyolala ungabuyisananga nomuntu kade uxabene naye. That's why lithi iBhayibheli angali ukuthi nicanuke nicasuke bantu bami kodwa lingashoni ilanga nisacanukile. Akala uNkulunkulu ukuthi umuntu akacasuke siyathukthana siyakwata hayibo kahle nibase siyathukuthela size sijuluke abanye azajuluka ikhala impumulo lejuluke uyibone yehla amanzi omunye athukuthele azakhale zehle inyembezi athi hey ubulala umuntu mina ukucasuka kwabantu akufani noma ngabe ungakhala inyembezi noma ngabe ungajuluka ikhala noma ngabe ujuluka indlebe kodwa uthi uNkulunkulu alingashoni ilanga usathukuthela. Why uNkulunkulu athi alingashoni ilanga umuntu asathukuthela? Because uma ungayolala ucanukile ucasukile wahamba uyolala yazi lokho kusukela namhlanje yazi ukuthi uvule umnyango wavulela amademoni because if you go to sleep usese angry amademoni awazi ukulibele azungeza afuna la ngangena ngakhona. If you are angry uxabene nomuntu wahamba wayolala ningabuyisananga nalowo muntu hlala wazi ukuthi kunomnyango ovulile amademoni azongena ngobuningi once angena athi thank you for the opportunity then mawangenile bese bakhona aphumayo athi bafowethu wozane kuvulekile uvule umnyango wakhona uenga namhlanje uthukuthele asiyeni siyongena bese amademoni ayabizana angene ngobuningi ahlala. That is why abanye after being so angry abanye bagrowa bitterness after bitterness iya graduate lento iyakhula umuntu manje abese kaba ngaleza zifo leziya ezibalo kubulo yonke lento ikhozwa yini ukuvula umnyango. Remember every time when you are doing something wrong you are opening a door for the demons, especially if you do that ungarepent ungathandazi uhlale wazi ukuthi umnyango uvulile. But if umoya ongcwele afika kuwe akusola ungabuzi personal special for the mere fact yokuthi ufikile kuwe vele ngaleso sikhathi uguqe ngamadolo uthi Nkosi yami ongcwele ngiyaxolisa ngenze kabi. Number 1 kahle uma uxabana nomuntu usuke wona abantu ababili. Number 1 wona lo muntu omwonayo. Number 2 wona uNkulunkulu. Ungazi noma kezwa kanana. So now uqala kuNkulunkulu uthi baba ngiyaxolisa. You repent before God. Bese mawulungise noNkulunkulu noma ngakusasa sengathi noma ngithathe ifoni ngithi sesi noma ngithi baba noma ngithi bhuti Nkosi yami ngiyaxolisa indlela ebengikhulume ngayo bengingekho right emoyeni ngiyaxolisa ngendlela engikhulume ngayo. Noma mawubona ukuthi ukukhuluma kuzoze kulokhuze engiphendule kabi vele uthumela i-text uthumela i-message I'm so sorry uyoyifunda. Once wayifunda yena izongena enhlizweni nasendlebeni into yokuthi uxolisile uyoliqinisa yena ikhanda kodwa deep down inhliziyo kube kubhaliwe enhlizweni ukuthi waxolisa owamonayo. Right, asibambeni ke sengiyavala ngithi mina prayer it's a communication between uNkulunkulu nomuntu. Prayer is a two-way traffic, not a one-way traffic. Sikhona bazalwane yile nto engisho ukuthi ke ngenza umzekelo ngithi mangikhuluma sikhuluma noNdlanzi sixoxa noNdlanzi uNdlanzi fanele ngilalele mangisakhuluma nami fanele ngiqede ukukhuluma bese ngiyamlalela yena in response ukuthi uthi. So now in most cases we pray kuNkulunkulu and the problem is we pray one way. Umuntu akhuleke 1 hour of prayer azajuluka umuntu
after that prayer, angabi ku moment of silence where you have to be quiet and listen after prayer. You need to be quiet and be silent. If kufika ubuthongo kulungile, because vele abanye ukuze uNkulunkulu athi respond to us kuzofika ubuthongo ulala. Now in that sleep is either you will dream, is either kuzokwenzeka something kodwa kuzobe sekuNkulunkulu ophendulayo. So now uNkulunkulu ke uphendula ngezindlela eziningi. Sometimes ungaguqa wena usuqedile ukuthandaza uguqe uzuzumeke ulala. Mhlawumbe uNkulunkulu angakhulumi. Sometimes na uphakama uqedile ukukhuleka mhlawumbe ujogeza izitsha or wenzani abese yakhuluma uNkulunkulu washa izitsha. Sometimes uNkulunkulu uthi wena usuqedile ukukhuleka uthi kubantwana hey umuntu wazwakhathala ke ningenzeleni itiye lapho usuthatha iremote ye TV uthi uyavula istory ye TV nase ya istory siyadlala makudlala istory uNkulunkulu buye emkhulekweni. Remember uthi ubukela iTV uNkulunkulu ekhulume nawe ngestory esidlala ku TV. uNkulunkulu akayisweli into angaphendula noma angakhuluma ngayo nawe. uNkulunkulu can use nature. Uthi ubuka nje isihlahla amehla akhe ahlala esihlahleni hayibo ubathe ingqondo yakhe ithi njo amehla akhe athi njo esihlahleni abesathi bekufike mhlambe umcabango othi hey mara lesihlahla lesikunini saba khona la ene sisaphila. Ehlobo siba green ebusika siyalahla kodwa siphinde futhi hey lesihlahla lo muthi lo ubuke kanti uNkulunkulu ukhuluma nawe. uNkulunkulu leso sikhathi aminister kuwe athi wena uyafana nalo yamuthi mawukimi lo yamuthi into enza ukuthi usurvive izimpande akuona amalokhuza ama leaves alomuthi kepha izimpande zawo ziyakwazi ukujula ziye phansi noma kuthiwa izulu libalele le impande ziyakwazi ukuyolanda amanzi bese zibaletha esihlahleni abesathi ke uNkulunkulu ke unjalo ke umuntu nayo ompande zakhe zijulile kimi akayikusha yazi khona isihlahla esiba into eyodwa isama iwinter kodwa sinto eyodwa. Hallelujah. So our lives nathi bekufanele sibe njalo no matter ukuthi ama seasons ayafika. Ama seasons they are there, all right, because when as a new season comes it always brings something new engazange yabakhona. It's summer now, after summer we are going for winter. Winter ihlahla ziyalahla amablom yonke indalo iyalahla iyashintsha kodwa uma ungayibuka wena uma ungaya entabeni la ukhuleka khona ebusika ngobona utshani bushile uthi la akusana tshani okuyophinde ehlobo buzokumangaza lo tshani uyobona soku green izolo bobumpunga lo batshani bu brown bushile kodwa in summer ubone sobu green uzibuza ukuthi hayibo kanja ukuthi indalo iyawa understand ama season. uNkulunkulu God help us to understand seasons. May God help us bazalwane to understand seasons ngoba ama seasons ngaphandle kwawo sizolahlekelwa yibusiso zethu. Asibambeneke sengiyangena ababhalayo ngicela babhale sesiyangena nginepha ama verse ngiyachaza. Hallelujah. Nikhona sithe what is prayer? Prayer is talking with God, talking to God. The communication between God and man. That is prayer. Prayer is not only prayer. In prayer, number one, you build what we call a relationship. You build a relationship no Nkulunkulu. Number two, you fellowship with him. Fellowship, okay. Relationship ukuthi wena ube nobudlelwano noNkulunkulu. Wena ukwazi ukukhuluma noNkulunkulu uNkulunkulu ekuzwe ekuphendule ubudlelwano lo. Ngize lapha ecinci ngabekisa ngathi naba abantu abasha na insizwa ibona intombi iyayithanda. Iya propose insizwa kule ntombi, le ntombi nayo iyathanda le nsizweni iyaqoma intombi. Laba ababili sebayathandana. Ukuthandana kwabo akuzi ukuphelela lapha ekusheleni. Bazocheckana omunye etext omunye efone athi no benguchecka nje ukuthi right na. Leyo nto leyo iqinisa manje ubudlelwano.
ibuilda ubudlelwane ukuthi ube nobudlelwane nalomuntu, nibe ne-communication right nalomuntu. So now a fellowship, that's is what yilokho bekwenzeka ku-Adam. Lithi iBhayibheli ekuthokomaleni kwelanga uNkulunkulu wayehla ezulwini eze ku-Adam, efike ehlale no-Adam, exoxe no-Adam njengomuntu exoxa nomngani wakhe. Haleluya. Ngamanye amagama, a fellowship kwakukhona lokwakuhlanganyela kukaNkulunkulu no-Adam. Haleluya. uNkulunkulu, imagine uNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba, umenzi wento zonke, ashiye ithrone yakhe, ashiye izingilosi, ashiye izidalwa ezekumuntu. You are so special. I've never read a Bible ngathola ukuthi kukhona into uNkulunkulu ake ayivisita except man. I only find ukuthi i-visitation only happens to men. God himself visited a man. God himself seated with a man. God himself talked to men as a man talked to his friends. God talked to Adam. God walked in the Garden of Eden together with Adam. Imagine what an honor. God with Adam looking at the nature. Adam saying, God, you are so amazing. How did you create that tree? How did you create that animal? You are so wonderful. Ati uNkulunkulu in return ku Adam, you are fearfully and wonderfully made. Because even nature fears you. As the nature fears me, so the nature fears you. Because in the Bible, Adam wayephila nezilwane namabhubesi na yonke inhlobo kodwa zingamenzi lutho, zimsaba. uAdam aphile nalo ibhubesi alibambe alibrasha, adlale nalo, zingamenzi lutho. Hallelujah. Why? Because uAdam wayedalwe ngomfanekiso kaNkulunkulu egcwele ubuNkulunkulu. Hallelujah. Ngamanye amagama, uAdam the way wayengakhona wayekwazi uku-attracta uNkulunkulu asezulwini. uNkulunkulu ashiye isihlalo eze ku-Adam, adonswa ubuNkulunkulu, adonswa ubuyena bakhe, ngoba lento yayidonsa uNkulunkulu ubuyena bakhe. Jesus wayadonswa ubuNkulunkulu obuhleli phezu kwa-Adam. That is why uNkulunkulu wamnikeza umuntu amandla negunya phezu kwako konke okudaliwe. Kahle kahle lento eyenzeka kuJoshua mzukwane uIsrayeli elwa nesizwe sama-Amaleki noma sama-Filisti. Lento eyenziwa nguJoshua yokuthi ebona ukuthi uIsrael uyashaywa, uIsrael uyanqotshwa, wathi uJoshua ngeke sivumele, alikwazi langa ukushona sinqotshwa thina, langa selozilahla. Wathi uJoshua, langa eladalwa uNkulunkulu ngiyakumisa la ume khona, yima uthule uthi tu until sinqobe lempi, awuzukushona langa namhlanje. Abazalwa lema ilanga lathula lathi tu. The more ilanga lima is the more uIsrael amandla yebuya. Walwa uIsrael, washaya uIsrael, wayinqoba impi. Ithe impi uIsrael nakayinqoba nabaphakamisa izandla bememeza bathi umkhulu somandla uphakeme. Ilanga labe seliyabona ukuthi uIsrael unqobile, labe seliyehla ilanga. Kahle kahle indalo yomuntu, vele umuntu unikezwe lawo mandla wokubiza izinto ezingekho zibekho. That is why thina siyakwazi ukubiza izulu lingasanethi izulu selibalela, sithi uNkulunkulu alikhuphuke ifu, alinethe izulu lakho, umhlaba unethiswe ngamanzi, imfuyo idle. Siyakwazi ukumisa 2026 sizomisa as long singakatholi isibusiso sethu. 26 kodwa lalela, awuzukumisa ilanga unganayo i-relationship
ne-fellowship with him. You cannot command things unless you have a relationship with him, a fellowship with him. Into esahlukanisayo bonke abantu abasemhlabeni abakaNkulunkulu bonke. Indalo yonke kudala uNkulunkulu. Umahluko phakathi kwethu nabantu abaphila emhlabeni sinobudlelwano naye. Sine fellowship naye. Namanje njengoba size la asizanga kushabalala. Kepha size kuNkulunkulu. Alibongwe igama lenkosi. Oh, glory to Jesus. Asiqhubeke. Sengiyavala. Ongakangibambi, kosamse ungibamba ngokusayo. Ngithe what is prayer? Ngicela ukuzwa le class ukuthi namba nami. What is prayer? Asishonini kakhulu. Between asiphinde kokugcina, prayer is a God bless you, zishaleni izandla kakhulu. Hallelujah. Sesiyangena ke kuloku esingako noma sesingena kusingaye. Usingaye ukuzila ukudla ngoba vele umkhuleko into esiyenza daily. Kodwa usingaye la ukuzila ukudla. What is fasting? Makuthiwa umuntu ufastile nathiwa nje kule nsuku ngifastile akuchazela umuntu ongazi. Yini ukufasta? What is fasting? Okay, mhlawumbe isilungu siyahluka. Asithi ngesizulu yini ukuzila ukudla? Yebo sisi. What is fast or fasting? Washaya nami ayi mnikeni lento okhuluma igama la house isintombi usifaka esikhwameni igama lakho lihle igama la awuyaphuma esikhwameni madoda hayi sesintombi yakwazi ukusave izinto wenze kahle sizoyifasa ngoba vese uma ubeke lapha ibizowa bese yalimala kungcono ngamanye madoda iphuma esikhwameni kunokuthi ibeke esihlaleni ithi ququ phansi yalimala. Okay, mntanami the way bosho ngakhona ngicela okay asilaleleni. Fasting it's to abstain from anything that nourishes the body and the mind in order to build your spirit man and get closer to God. Hayi phinda kokugcina. It is to abstain Yeah. from everything that nourishes yeah. the body and mind in order to build your spirit man and get closer to God. Hayi ushayile mntana mshayile mzana. What if fasting is to abstain from anything that nourishes your body, your mind, and also your soul? Hallelujah. To abstain, leligama lithi abstain. Yigama elisho ukuthi ukuphila ngaphandle noma ukwenza ngaphandle njengamanje senza ngaphandle kokudla. Hallelujah. To abstain kahle kahle. Abstain noma ukufasta asifasti ngoba vele uJanuary asinamali ukudla cha kukhona. Kodwa ukuzithiba ekudleni ukudla kukhona. Futhi ukuzithiba okungena kubalabala okungana complain lento uyenze willingly. Akekho umuntu okuphoqelela. Uma ngabe ufila a force ngathi ngiphoqelelwe iyeke mntana sekhaya ngoba ngeke kusebenzele. Lento ifuna willingness yokuthi I am willing to do this. I am committed to do this until the end. That is why into yokuqala uma singena kwinkonzo yokuzila ukudla nokukhuleka uday 1 the whole day number 1 you are dealing with yourself. Hallelujah. When you are dealing with yourself, you are dealing with repentance.
You are dealing with confession. You repent, you confess. Whatsoever that is bad, whatsoever that is evil that we have done, day number 1 is repentance. Because you can't go to day number 2, day number 3 without repentance. Many people, they pray and fast. Bazicela izinto but abaziniki isikhathi esanele sokuzihlambulula. Number 1, ukuzihlambulula kubalulekile kuNkulunkulu. Why? Because uNkulunkulu lithi iBhayibheli ungcwele. So thina singabantu siphila emhlabeni ogcwele izono nabantu abonayo. Sometimes ungazithola wena sothuka inhlamba hayi ngoba ufuna, kepha ngoba umuntu ukuphushele to the limit whereby uzogcina sokuthi hayi suka mana hayi angizukusho lutho. Kodwa wena ube ungayimiselanga ukukusho lokho. Thina kahle kahle everywhere la samba khona usathane uphethe upende omnyama. Immediately masenza uvela touch. Sakhuluma kabi uthi touch. Simhlophe thina sifuza uNkulunkulu inhliziyo yethu imhlophe. Kodwa usathane uyayazi inhliziyo yethu mayimhlophe ilangazelela uNkulunkulu, uyafuna ukibeka amabalabala ayingcolise. Why usathane ufuna ukungcolisa inhliziyo? Ngoba uyazi ukuthi inhliziyo kula uNkulunkulu ahlala khona makafika kumuntu. Futhi uyazi usathane ukuthi uma ngabe sinamabala bala singawasusi amabala, siye kuNkulunkulu siloku sinamabala. Haleluya. Ngicela lento bayibambe kahle bazolo ningizwe kahle. Usathane kwabanye uyakwazi ukuthi touch nge-black mark yokhuluma kabi. Athi komunye touch nge-black mark mhlambe yokuphuza hey abushaye umzalwane. Abushaye umzalwane yabo njengoba sibuye kuKhisimusi nje. Abushaye umzalwane azakhohle ukuthi usindisiwe. Bamuzwe ngeculo. Esehlabelela ngoba phakathi komuntu kukhona ubuNkulunkulu, kukhona lento enoNkulunkulu. Bamuzwe umuntu esekathi ngineculo. Bathi hayibo nangazohlabelela ingoma zabazalwane abakwazi ngisho. Ufike endaweni wena we out nje umjita, ufike nawe nje wathi nami ngiyangena ebajiteni ngiyangena. Nawe nje sisiwangena nje yazi umakhangeti wangena nje abanye bosisi hi guys nenzani vele la ngakini. Hey thina nkosana sibuye eThekwini, thina sibuye eGoli. Bathi hayi bosisi waseGoli. Yabo. Abosisi bangane bathi hayi thina siyajabulisa nje sisi sinamalokhuzane. Shonini bantwana nikubizana lokho nikuphuza. Ayisesintombi wena wabushaya kudala usaphuza isavana. Laba manje abasaphuza amasavana. Basaphuza amasavana. Shonini lotshwala. Ipenini Astropes. Shala basi. Amakhandiketi osisi banamhlanje badla ama-Astropes. Yalizwa nale gama Astropes. Badla ama-Astropes abosisi banamhlanje uvela ngene nje elokhuzeni usisi ubona ucabanga ukuthi wena bayithengana nkosami lo juice kanti akubona ujuice. I-Astropes. Yabona basibashaya i-Astropes ke le genge yabosisi banamhlanje ngeke kubenze lutho. Omunye laphana esalon la ngigunda khona ezwa i-Astropes imthathe yambeka phezulu. Ngithi kulo mfethu my brother, can you please borrow me your key? I want to go to the loo. To the toilet. Ashayi Astropes usisi. Wathi lo sisi. Hayibo. Akubheka lapho uzozikhulumela isilungu nje singaka yena ene leso sikhathi le guy ongigundayo isiZulu akasazi. Bona bayamkhulumisa ngesizulu uyazama shema uJoe ngoba umuntu wabantu. So mina naye masikhuluma vele sijwayele nje ukuthi sikhulumele le English yethu ephukile, the broken English. My brother, will you please borrow me your key? Oh, I want to go to the loo. What you say? Hayibo. Wakupika lo bhuti wesilungu esingaka.
singabantu nje yazi sihlezi nje bhuti hayi bo bhuti hayi ngayitshela nje ukuthi uyajoke yabo uyadlala hayi ngaphunga uJoe uyangibhekela isikhi uyanginikeza wathi bhuti wayizocela isikhiwo sasema toilet ngathi ayibosisi ngiphisiwe nje wathi ushem yazi uyazitshela awafuni lama toilet la ufuna special ngithi kuJoe akhona amanye is there any toilet except the toilet I know what to Joe no those toilets they don't belong to us our toilets is the one I'm giving you the key ngibuke lo sisi kube khona into ethi kuyi ngiphuma athi yo wazitshela umuntu usho lo astrophez ihamba lapha astrophez ihamba phezulu hayi wangilevela mase ngibuya ayibo ngathi phela Joe ayibo Joe phela khuza phela ayibo khuza phela ngithi iclient lakho phela le mina futhi ngifuna ukuzokumoshela amaclient akho khuza phela mina nje akukhulunywa nami kanje number 1 nje angimazi mina usisi wena Joe uyamazi cela ukhuluma naye wathi yo ngazonhlanyisa wena ngazonhlanyisa ngathi mina nayo ke astrophez washa unyawo phansi wathi ngazonhlanyisa ngathi we sisi eyokugcina nje ongamelange uzoyenze kimi nje kumele ngenyawo ungikhombe la hayi sisi mina nje ekhaya kithi mina nje hayi kahle hayibo le bloko phela engigqoka ngamahala mina angihlobisile ngale indoda ngeke nje mina uzongikhomba kanje number 1 mina ngikwazi mina ngazi ubhuti lo konda bona nje angikwazi wathi ngibonile vele ukuthi uyazitshela iwanda ukuthi ubuyaphi ngathi siphuma kimi ngise right emoyeni ngoba once ngajika emoyeni ndana sike ngeke ngithanda wathi lalela ke bhuti lalela ngazongisabisa mina ngazongisabisa ngathi wena iastrophez wathi Joe sister please take your stuff and go wathi Joe ubhayisikele ngoba vele nimakwerekwere nonke ngaligwinya elokuthi ngiyikwerekwele la kwaShabalala asibuyeni ke bazalwane thina sasibona izinto la ngaphandle ubone ukuthi yazi kwekufike nje ukuthi thina nkosamsakhula ngempela nje umuntu ayengayikhuluma into ayithandayo hey iBhayibheli liyakwazi ubamba umuntu wongeke nje intombazana ukhulume nami ngikhwele nje ungehle nje hayi cha kwangeke nje kodwa iBhayibheli esasindiswa izwi laNkulunkulu la ngibopha ngathula kodwa ngaphakathi wacishe wavuka umthunzi ngeza ukuthi manje uShabalala uzovuka la kodwa ngayibamba sengizwa ngathi hey Joe ngcono khambe mina wathi no sit down my brother let her go ngathi no let me go sengizwa nami ukuthi phela lo usekhulume wafika la esengithi khona ngoba kuyashayisa phela kumuntu ngeza ukuthi nami usefike la ukuthi khona akusekho ukuya phambili masala umaselana usephusha mina iqobo lwami ngayibamba ngaphuma ngizwa ngathi nangiphumana ngene emotweni ngathi kodwa uNkulunkulu ukukhomba wathi umoya ngcwele yehla akuyena isitha esimsebenzisayo wathi ongcwele yehla ngake ngathuthela ngihlanze emotweni ngibamba isteering sengihlele emotweni ngathi intombazane le iyangijwaya ngake ngaphuma ngathi yabona mangayithola hayi moya ngcwele uyongixolela sengimbambile ngempama ngabuye ngacabanga ukuthi bashesha amaphoyisa ukufika even musha umuntu wesifazane ngafica sangekho wathi kodwa emoyeni wami bese ngonile ukuthi vele ngiyomqhwabaza benzo zathi umfundisi uboshiwe bazalwa nhlanganisana imali uboshiwe umpostoli uboshelene ubaba Nkosi yami kodwa yini ubaba uboshela ushaya intombazana cabanga but uNkulunkulu wangisiza ke those are the things the relationship esinayo noNkulunkulu when we are failing he's there to make sure ukuthi we don't fail
When we fall down, he pick us up. Hallelujah. Uphendule kahle sisi. Prayer, I mean to say, sendlulele kwi-prayer, we fasting. Fasting is to abstain from any other. Akusho Nkosi yami ngilithandile legama oluphinde mntwana. Phinda legama. Everything that nourishes your body From anything that nourishes your body. Ziningi-ke izinto, it's not only food. Because sometimes izinto eziphuzwayo, some liquids esiziphuzayo. For example, khona abantu nje lapha bangaqedi iviki ningaphuzanga icoke, bayena ayiphuza icoke. Hey, ayiphuza icoke athi umuntu, hey, ake ngilandele icoke, yabo manje ngoDisemba iphuziwe icoke ithi last down. Siphuze icoke kuze kweqe. Esibuke uNkulunkulu athi buka abantu bami bazilimaza nje. Uyiphuze icoke izidalele izifo ngaphakathi. Ngoba yonke into oyidla uyiphuze ngokweqisa isono kuNkulunkulu. Ngani kwakudla nje ukudla nje. Udle uze weqise ukudla, udle noma sesiyintandamela isisu singako lokho uyafaka kuyisono phambi kwaNkulunkulu. Ninendla kakhulu yafulana ku2026 abogimba abehlise Nkosi yami. Kuyisono phambi kwaThixo. So now uku-abstaina ke ukuzithiba kuyo yonke into ongayifaka ngomlomo uyidle noma iphuze. Ukudla nokuphuza. Masithi abstain sisho ukuthi awuzukudla ukudla okuqinile. Futhi awuzuphuza izinto eziqinile njengophuzo oludakwayo. Ngisho kwawayini awulithinti mangabe we-fasting. You abstain. And uku-abstain afanele sikubambe akuyona i-hunger strike. Masiku-fasting sisuke singekho kwi-hunger strike. Njengebosho uma zitelekile ejele bathi bayaziphakela sithatha ukudla zikuphushele ebomva zithi asidle. Kuphela iviki zizace ibosho because zifuna ukuthi kuphendulwe ama-grievances abo. So i-fasting akuyona i-hunger strike. But inkonzo esiyenza willingly. Sinikele umzimba yethu, inhliziyo yethu, umoya wethu kuNkulunkulu. Ukuzila ukudla, ukuzithoba kahle kahle umuntu othotshiswayo la. Umuntu owehliswayo, wehliswa umuntu wenyama. Lo flesh man. Unenkinga ke lo umuntu wenyama. Lona uyafuna ukugqokiswa, lona uyafuna ugeziswa, lona uyafuna ukwenziwa yonke into, uyafuna ukudliswa, lona uyinkinga nje umuntu wenyama. And most of us we invest too much kumuntu wenyama. Fana nabantu abangamazi uNkulunkulu. They invest too much kwi-flesh. Thola abantu bashaya ngamakhava angaze amangaki. Yonke lento suke i-insure inyama ezoya othulweni kuphele ngayo. Ulibaleke nokuthi wake waphila. Many people, they spend their money, they invest their money in tangible things, but they've never invested for their souls. Bayobona ngale kwethuna ukuthi we wasted so much time. Even the money, the investment esazithatha azisenzelanga lutho. Because kubalekile uku-investa kumoya. Hallelujah. Idatha nje ngenyanga ufaka idatha lemalini. Lingale mfosho kwa 500 noma ku300. Kunjalo? Kunjalo ngithi. And most of the things ozibukayo ngedatha lakho akuzona izinto eziloNkulunkulu. So you see now we are investing your time, your money in things ezindlulayo. What about your soul? Ukube mhlambe uthatha idatha ungene kwi-internet, check some scriptures, check some verses. At least you invest kulezo zinto. Bozobe wenza something. So now 2026, be careful, what are you investing into? Hallelujah. Fasting is to abstain. Lithi iBhayibheli Isaiah 58 uzomfunda mawufika ekhaya.
lithi iBhayibheli uma okay angiye kubaba seKorinte umpostoli Paul mayekhuluma ngenkonzo yokuzela ukudla uthi umpostoli ngiyawutuba umzimba wami ukuze uthobele umoya kaNkulunkulu. Ukutuba ukushaya into esuke mhlambe iphakathi kwesithi mhlambe iphakathi kwesaka uyishaya mhlambe sithi isaka linamabele noma linombili mokade ulishaya kanje ulithi ngeyibhakela uyalituba. So now ufanisa ke umzimba wethu ukuthi uma sizile ukudla sifana nomuntu otuba umzimba. Now lesikhathi umzimba wakho utuba usuke uwehlisa uthobisa ukuthi awungaphakami kakhulu ukwendlula umoya wakho, ngoba once waphakama umzimba kakhulu umoya waba ngenzansi uzokwenza izinto ezirong. So now mawuzile ukudla umzimba uyatubeka and ukutubeka komzimba awenzi intando yakho. Njengamanje ngoba sizile ukudla we are so conscious and very sensitive to the spirit. Why siba sensitive kumoya ingoba sikwinkonzo yokuzela ukudla. Enye yezinto afanele abazalwane bayazi futhi bazama ukuyithiba ngakho konke bayigweme ngakho konke ukuthi ngalesikhathi uzilile ulambile uba very sensitive. Ungakhutshwa into encane ka umuntu mayilambile unolaka. So now uzoprovoke kuzoba khona iprovocation kube khona itemptation bese kuba khona ama-test. Learn now to differentiate the two. Naye uNkulunkulu njengoba ungena kukhona ama-test azokundlulisa kuwona njengoba kuyifasting. Naye futhi uSathane kunama-temptations azowaletha akutempte ngawo. So now kubambe lokhu ukuthi uzokwazi ukuhlukanisa lokhu is from the devil, I don't take this one. Understand your test uNkulunkulu during this time makangidlulisa kuma-test because uzotestwa ngalokho. Uzotestwa mntana sekhaya uzuthi yebo ngiyahlolelwa yini. Yabona emsebenzini kwabasebenzayo emsebenzini at a normal time ukuswele imali yokuthenga ilunch kungabikho umuntu okusizayo. Let me tell you, njengoba ukufasting njengoba uzile ukudla emsebenzini abantu abazukuba nomusa kuwe bayokuhlolela boke bakuphe nje athi umuntu woza sizodla nasi isikhaftini sami ethi umuntu hayibo asambe sothenga ukudla mayefika eshop athi yini ukuthi uthanda ukuthengeleni buka nje lapha ngizokhokha mina. Baba nomusa abantu umufastile kanti kutestwa wena. So ungakwazi ukuthi hey Nkosi yami ngiyasaba ukumphoxa yazi umuntu mayikuphi into for free ngiyasaba ukumphoxa usuyathatha nawe usuyadla. You have failed your test. Tshela nje ukuthi hayi sisi kule insuku nje angidle kusami ngiyaphuza nje. Abangithengela nje ujuice ngabonga. Zithengele nje 100% juice uyiphuzele wona. Hayibo serious akudli thina silambe kanje ukuthi hayi angidli nganaza ngizizwa kahle. Ngoba sometimes lenkonzo ufanele uyifihle kwabanye abantu ngoba bayi understand awukwazi ukuthi ngifastile. Lithi iBhayibheli singakumemezeli lokho sikwenze kube into secretly kodwa thina sibe sazi ukuthi sizile ukudla. Bakhona abazalwane ngicela ukuvala. Iyezwakala kodwa lento engiyifundisa iyezwakala abazalwane iyezwakala. Amen. Uzosiphendula uNkulunkulu Nkosi yami. Why fasting ibalulekile? Why fasting is important? Yamthobisa umuntu wenyama. Kahle kahle masizilile. Okay, asiphendule na umbuzo othi why we pray and fast. Number 1, we seek God's direction when we are on prayer and fasting. There are things ongazikhulekela. There are advices ongazithola from people. But there are things ezibiza ukuthi in order for you to get a clarification on this matter, you need to pray and fast. There's a journey ofuna ukuyithatha
there's a decision ofuna ukuyithatha. Before you took that decision, you need to pray and fast and ask for a confirmation kuNkulunkulu. Hallelujah. Ngiyezwa kanti? Angizukwenza ama example ngoba ngizosuke ngilande kanti ngifuna ukufikelela ekugcineni. Why we pray and fast? To seek God's direction. Ilapha ku Acts chapter number 13 verse number 2 to verse number 3. Zenzo zama-Apostle chapter number 13. The church fasted and God spoke. Ibandla lazila ukudla uNkulunkulu wabese yaphendula. Number 2, to break spiritual strongholds. Why we pray and fast? To break spiritual strongholds. Kusho ukuthini ke lokho babashabalala? To break ama spiritual strongholds. Ama strongholds kuba yizinto ezivimbela impumelelo ukuthi uye phambili. Now to break strongholds, ama strongholds normally siyasicabanga ukuthi ama strongholds indawo ethile ama strongholds la. A stronghold sometimes ziba sengqondweni. In your mind you can find ama strongholds. Your mind is always battling to do the right things. Every decision osathathayo ziba wrong. Why? Because akusuke kunama strongholds in your mind. Some of the strongholds are in our minds. We need to break them so that we can think clearly, so that we can take decisions, see clear, see sober. We need to break every strongholds, and the strongholds will be broken in the name of Jesus. Number 3, for repentance and also for revival. For repentance, when we are on prayer and fasting, we repent phambi kwaNkulunkulu. Because kukhona ukuhamba noNkulunkulu kodwa kwezinye izinto ungazi ukuthi ngabe ngisahamba kahle yini nawe uNkulunkulu. Now ukuzeke ukwazi ukuhamba noNkulunkulu wazi ukuthi ngisahamba kahle, kufanele uzile ukudla, uconfess, urepente phambi kwaNkulunkulu. Kwesisikhathi kufanele ufaste uzile ukudla bese uyambuza uNkulunkulu ukuthi Nkosi ngabe usahamba nami na. Yabo nje ngathi sishumela nje sometimes abefundisi ukuma phambi kwabantu njalo deliver message kuyadinga ukuthi umuntu ahlehle ayofuna uNkulunkulu ayobuza nje a simple question ukuthi uNkulunkulu ngabe ngisabahola kahle yini ngendlela abantu bakho. Asingo ukuthi ngumfundisi ngizovela ngifike ngishayile verse akuyi ngalokho. Kuyadinga ukuthi ungumfundisi ukuhlehle ubuyele emuva. Sometimes ungalitsheli nebandla ukuthi asingeneni ku fasting wena personal uyi-one uye entabeni uye endaweni la uyofika uhlale khona noNkulunkulu awudli awenze lutho. Mhlawumbe uyiphuzela lawo manzi noma uyiphuzela lowo juice 100%. Uyahlala kuNkulunkulu uyobuza nje ukuthi Nkosi ngisalida kahle ngisabahola kahle na abantu bakho. Are you still happy with my leadership? Kuyafuneka nabo. Because mawuhlala phakathi kwabantu isikhathi eside, izinkinga zabantu zigcina nawe sezikubamba, nezinkinga zabo nawo konke abakwenza kugcina sokubamba kuhlale ku. So that is why fanele ukunyumuke phakathi kwabantu. uJesu lithi eBhayibhelini wayenayo into yokuphuma phakathi kwabantu, avele nje anyamalala disappear. Bamfune bathi Nkosi yami umfundisi uyephi, bazomfuna uJesu, bamfune uJesu sentabeni uyokhuleka. Lalela wayeyindodana kaNkulunkulu anguNkulunkulu kodwa uJesu wayeya entabeni ayocela amandla kuNkulunkulu ukuze makakhulekela abantu eshumayela indaba zombuso kaNkulunkulu abantu bamuzwe. Sengiyavala ngicela nibamba uyofunda kahle namavesi mosofika ekhaya. To break every spiritual strongholds. Mark chapter 9 verse number 29. Lithi, this kind come out only by prayer and fasting. Ngamanye amagama kunemimoya noma singakhuleka sithini size sirole phansi ngezisu ngayinda. Yosithulela nje.
sikhale inyembezi izozithulela nje lemimoya unless size sizile ukudla sifast then qashuka izibopha. Hallelujah. Alibonga igama lenkosi. Sithe repentance and revival, Joel chapter 2 verse number 12. Joel chapter 2 verse number 12. Return to me with fasting and prayer. Kuyabuyelwa kuNkulunkulu ngokuzila ukudla nangokukhuleka by prayer and fasting. Eyokugcina ngicela ukuvala la. For supernatural breakthrough. Yabo mase kuthiwa ngempela uyawufuna umsebenzi, kudala umaketha, kudala uthumela ama CV akho, kudala uthumela ama applications different companies, kodwa still umsebenzi awutholi. Ntana sekhaya kuyafasta, uyafasta ubuyele emumva uyozila ukudla bese uyothumela ama CV akho, noma sowathumele ungayitholi impendulo, go back fast. Baningi ababonile amandla wokuzila ukudla la basebenza namhlanje. Siyasebenza abanye umsebenzi before siwuthola, ngikhumbula nangusisi wakwahlala isikhathi eside nangusisi angasebenzi sesekhaya lidala nangusisi sonto. Ngelinye ilanga weza kimi inkonzo futhi siphuma, wathi baba mina ngisazi bele ngeze njani, baba ngikhulekile akukho engakwenzanga, wathi baba ngicela ungikhulekisa ngithole umsebenzi. Konja wathi ngisenkohla nento wayisho, kodwa ikhona into wayisho angikhohlwa njalo. Wathi baba yabona uNkulunkulu mangangibusisa ngomsebenzi ngizokwenza lokho. Guess what? Angazi kwandlula inyanga noma kwandlula amaviki amangaki uthola umsebenzi. After many years afuna umsebenzi angawutholi, wazilwa wafastwa zaqaqeka ibo wawuthola umsebenzi. Ezinye izinto bazalwane zifuna ukuthi sizile ukudla, ufana nalamaphela alapha ekhaya lakho. Njoba wena ubuyithathe kancane into yamaphela azulazula namagundane ini, lalela lezi zinto zimimoya. Uma uSathane evakashela ikhaya lakho ufuna into ephefumulayo enomphefumulo enomzimba, uyangena kuleyo nto. Niyazi ukuthi uSathane uyasebenza ngamaphela, niyazi ukuthi uSathane uyasebenza ngempukane kabompukane, uSathane uyasebenza ngempukane, niyazi ukuthi uSathane uyasebenza ngegundane, uSathane uyasebenza ngeselesele likhali iselesele kwar. uSathane uyasebenza ngekati, yonke into enomzimba enomphefumulo uSathane uyasebenza ngenja. Ikati lala ikhaya liyaphuma liye kwamakhelwane, malifika kwamakhelwane baligcobe ngemithi libuye lingene la ikhaya. Inja la ikhaya kwazi ukuphuma la ikhaya iyodla izinto zale ibuye nemimoya ilethe ifika la ikhaya ihlanze indlu. Wakwabona inja ihlanzele ebaleni kanti lesikhathi inja ihlanza ebaleni irelease isichitho la ikhaya. Hallelujah. Nikhona manje? Ngicela ukuvala. Ngiyanibona abanye abasekho la. Yokugcina le. Ngithe we pray and fast for a supernatural breakthrough. Mase kudinga ibreakthrough. Ufana nasemsebenzini la usebenza khona. Ungabe ku-enjoya ukusebenza iposition A1 esikhathi eside. You have a right to pray and fast for a promotion. You have a right to pray for increase. Ungalo kwahola leyo mali ohola uyazi uyakuzilela ukuthi uthole increment. Ngeke baze bakunike emsebenzini i-increment wena ungakayifasteli, yacelwa nguwe. Fane bathi bahlele ema-ofisini abaphathi abakhulu kodwa igama lakho libe linkenkethe endlebeni zabo. Bathi baya ukubuka umsebenzi, bathi ake silandele umsebenzi wakhe lo. Bathola ukuthi umsebenzi wakho nawo u-up to date. Bathi ayingeke lo muntu akanikezwe promotion, lo muntu akanikezwe increase. Uyayicela i-increase. Bible lithi promotion doesn't come from the east, neither from the west, but promotion comes from the Lord. Hallelujah. Musuku enjoya solo ukuthi as long ngitoha hayibo umntana enkosi icele ipromotion noma ngabe uyayibona ukuthi le company ngosami naye ngathi idonsa kanzima, icele iloku idonsa kanzima umntwana kaNkulunkulu wena. Cela ipromotion, cela increase, uNkulunkulu uzokunika. Lastly,
a supernatural breakthrough. Esther chapter 4 verse number 16 ngivala ngaye. Esther fasted and the situation changes. Uzayifunda mawufika ekhaya. Esther wake wafastela abaJuda. uNkulunkulu wa intervene ngabantu abayi2 abawu3. Washintsha isimo. abaJuda bacindeze. uEsther wazila ukudla nabantu afasta nabo babe bathathu. uNkulunkulu wasindisa abaJuda ngomkhuleko kaEsther. Ifasting iyakwazi ukuthukulula izibopho nokuqaqa izibopho. Ukuzila ukudla akusikho ukuthi siforce uNkulunkulu ukuthi asibusise ngenkani. No, it's not a forced blessing, but ukulwa nezimo nemimoya ebophe abantu. Ngoba abanye ungabona sidonsa kanzima kanje, kunemimoya kunamafindo, umuntu uyasebenza kodwa ayicaci into yakhe. Awumazi noma uyaphambili lo mzalwane noma uyemuva lo mzalwane, ayicaci into yakhe. Impilo yomzalwane ifanele ibe ne direction. Kubonakala ukuthi uyaphambili, kubonakala ukuthi inkosi yami noma zihamba kancane kodwa yena phambili uyaya. Hayi ukuthi into zakho zime ndawonye endaweni eyodwa nawe nje sothi ayi akusana ndaba, uNkulunkulu useyobona. Asiphakameni ngezinyawo simshayile izandla uNkulunkulu. Mshaleni izandla umoya ngcwele. Libongwe ngabantu, libongwe losi aliko igama elisenje. Bomama, bobaba, ziyafastelwa yazi ingane esikolweni ukuthi iphase. Lento ukuthi sizoyekela sithi hayi othisha sebazoba kurongo. Asizileleni ukudla ingane zethu ukuthi kungamosheki school fees. Sikhokha school fees unyaka wonke ingane mayiqeda ifail. Kanti kunemimoya esesikolweni. You pray and fast for your kids ukuthi baphase esikolweni. You pray and fast for umuntu ogulayo ekhaya. Singathi kunini wagula sekukude sesithi isikhathi. Kwesi sikhathi uthola ukuthi umuntu amadimoni ahleli phezukwayo. Siyazila ukudla sikhulekela umuntu ogulayo sithi uNkulunkulu ngenelela asizukudla angakaphili lo. Siyakhuleka sizile ukudla abantwana bangasebenza baqedile ezikolweni sithi uNkulunkulu ngenelela baqedile isikole kepha bathola imisebenzi. Siyamcela uNkulunkulu ngokuzila ukudla sikhulekela ukuthi ke abathole imisebenzi. Are you ready to pray now? Are you ready to pray? Are you ready to pray? Ngicela wonke umuntu avule umlomo wakhe just for 2 minutes ashaya izandla akhuleke kuNkulunkulu. Baba wethu longcwele egameni lenkosi uJesu, babegamene lingaphezulu kwamagama onke, babegamene sithi nasilibiza uNkulunkulu onamandla yathuthumela amadimoni, izifo ziyancibilika, nemithi yabathakathi uNkulunkulu wethu yabona, nezibopho ziyaqashuka. Bayede uNkulunkulu onamandla, bayede dwala lethu, bayede uNkulunkulu ophilayo, bayede mdala wezinsuku, bayede alpha, bayede omega, siqalo nesiphetho, nginguye enginguye, fakazwe iqiniso, mafunga angajiki. Baba wethu ingcwele egameni likaJesu, siyabonga liphilile linamandla uNkulunkulu, izwi lakho liphefumulelwe nguwe, lingephume kowakho umlomo laphindele emuva lingawenzanga umsebenzi. Baba wethu ingcwele nangalesi sikhathi Baba siyathoba phambi kwakho, Baba siyazendlala uNkulunkulu onamandla kawuthatha indawo egameni likaJesu waseNazaretha. Zambule uNkulunkulu zibonakalise egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu siyacela lenkonzo yokuzila ukudla mayingapheli, uNkulunkulu ungayiphendulanga imikhuleko yethu. Ngenelela dwala lethu, ngenelela uNkulunkulu onamandla, ngenelela uNkulunkulu ophilayo,
ngegama lenkosi uJesu nabantwana bakho phendula lowo nalowo phendula imikhuleko yethu yenza umangaliso empilweni zethu nasemindenini yethu nasemisebenzini esisebenza kuyona bayede uNkulunkulu bayede dwala bayede uNkulunkulu ophilayo makasathala basothala basanda likababa bosikala baba bosaya ikababa baba sikebeya Mandorobosi kapara, rabasita paroka parando, ripasata parika padosa, likamandele bosaya. Oshana baba kosaya, lekebosi kalamandele bosatapa, rakatarika basuta parukapa, zokotorika baba. Moyo ngone sileta konke phambi kwakho nangalesisikhathi sileta konke kuwe Nkulunkulu sithembe wena amandla Nkulunkulu awethu awalingani nawakho babegameni likaJesu wena uNkulunkulu wezikhwepha uyindoda yamandla ungumhlelembisi magebhugebhu ungumlondi kaIsrael ongozeli nongalali phakama langa lokulungana ngalesi sikhathi egameni likaJesu phendula imikhuleko yethu in Jesus mighty blessed name. Father, we thank you and we give you honor. God, we give you praise. God, we give you glory in Jesus name. Cela simshaya izandla kakhulu uNkulunkulu. Shaya izandla kakhulu mangcwele. Siphakamisa izandla zethu bese sisho lo mkhuleko emva kwami. Thanini Baba, asishonini sonke sithi Baba egameni likaJesu waseNazaretha siyabonga lethuba osinikeze lona lokuba singena kwinkonzo yokuzula ukudla nokukhuleka. Siyakholwa uNkulunkulu ukuba unathi kule nkonzo. Uma wena ungakithi ubani ongamelana nathi. Baba siyathandaza egameni likaJesu waseNazaretha sicela Nkosi usihlanze ngegazi likaJesu, igazi linamandla, igazi lingayikuphelela ngamandla. Baba sicela usihlanze usihlambulule ngegazi likaJesu waseNazaretha. Baba siyabonga in Jesus name, in Jesus name, in Jesus name. Amen, amen. Shaya izandla zakho kakhulu bonga uNkulunkulu. Yes, come on, come on. Shaya izandla bonga uNkulunkulu. Oh, thank you Jesus. Hallelujah. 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 Ngilindele amen. Hallelujah. Hallelujah. Phakamisa izandla zakho right now. Thana Baba egameni likaJesu waseNazaretha, right now I apply the blood of Jesus upon my life. I apply the blood of Jesus upon my family. I apply the blood of Jesus upon my business. I apply the blood of Jesus upon my marriage. I apply the blood of Jesus upon my finances. I apply the blood of Jesus upon my properties. I apply the blood of Jesus upon everything that has my name on it. In the name of Jesus, I thank you, Father, that the blood of Jesus has covered myself, has covered my body, has covered my mind, has covered everything that has my name on it. In Jesus' name, amen, amen, amen. Father, we thank you for that precious blood. We thank you, God, for the blood of Jesus, the blood that shall never lose its value, the blood that is powerful, the blood that speaks peace, the blood that speaks righteousness, the blood that speaks
your grace upon our lives. In Jesus' mighty name. The blood of Abel speak vengeance, but the blood of Jesus speak grace, speak mercy, speak favor. In Jesus' name. Amen. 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 Sithe bazalwane uthe uNkulunkulu uma sihlukanisa unyaka singena kunyaka ka2026 wathi uNkulunkulu unyaka ka2026 unyaka wokunqantshulwa kwemikhawulo noma is the year of breaking limitations. There are limitations okufanele sizikhulekele sizibreake manje bazalwane ngoba sila kule nkonzo yokuzela ukudla. Ama limitations izinto ezikuvimbelayo ukuthi ungakwazi ukuwelela ngaphesheya impilo yakho ingaqhubeki ime ndawonye. Ama limitations izinto ezikalelayo ukuthi wena you cannot go beyond, you cannot go this far. Ama limitations kuba yinto ukuthi mhlambe like lapha eGoli bengikhulekela untombazane on a spirit limitation. Every job ayitholayo akakaze alast more than 6 months. Yayithola imisebenzi but once kwasha 6 months umsebenzi yalahleka. Ukhona omunye bengemkhulekela ukuthi baba selokhu ngaqala ukuthola umsebenzi angikaze ngihole umholo nje above u8000. Uthi sengisebenza umsebenzi ay4 noma ay5. Wonke le misebenzi baba ngiholo 8000. Nala uthi lo ugcina ikhampani enkulu engenza umsebenzi omkhulu kodwa imali yami nje onke ama company mina mangithola umsebenzi ngiholo 8000. Ngithi kuyelalela sis, that is limitation. That is a spirit. We need to pray and break that thing. Bakhona abantu abanjalo. Abathi nje u3 months asebenza usuphelile umsebenzi. Bakhona nje abantu 6 months usuphelile umsebenzi. Khona abantu nje i spirit of limitation isibabambile. Bambile ekhaya akunamuntu oshadayo. Akekho. Nabazamile babuyile basekhaya. Now lelo idemoni is the spirit. Yinto efuna ukuthi sikhuleke silwe nayo sibreak sinqampule. It's a limitation. Yinto ekunqabelayo nekuvimbelayo ukuthi wenze izinto. Praise the Lord. Nikhona say Father. Cela sonke. Siyalwa ke manje. Yaliwa manje. Bakuthi hamba kodwa nje usho lento engisho. Say Father. In the name of Jesus, right now, I come against every limitation upon my life, upon my family. In the name of Jesus, Father, I declare and I decree in the name of Jesus, no weapon formed against me shall be able to prosper in Jesus' mighty name. Amen. Amen. Come on, pray. Pray now. Break every limitation upon your life. Break every limitation upon your family. Father, in the name of Jesus. Father God, in Jesus' name, right now, Father, we are standing in the gap against every limitation upon our lives, every demon of limitation, every spirit of limitation. In the name of Jesus, we pray and break every powers. We break every covenant of darkness. We break every altars. In the name of Jesus, we break every limitation upon our families. In the name of Jesus, Father, we declare and we decree, in the name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Koramando shata. Break every limitation.
kuna mababa siketelebeya lika pasanda pakata leka posatekeya ina mababa sanda ina mababa sekeleba ina mababa sitaba rakata parando rika pasitaka ripa sande ramando setaba rabasikataraba rabasutabarokapa rimando sekeleba. Break every limitation, break every limitation, break it, oh God, break it. Break every limitation from the house of my father. Break every limitation from the house of my mother. Break every limitation of devil worshippers and satanists. Break every limitation of witches in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Father, I declare, Father, I decree in the name of Jesus, no weapon formed against us shall be able to prosper. In the mighty name of Jesus, we release your power, God. We release your fire, God. In Jesus' name. Amen. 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 Shayizandla ushayela uNkulunkulu. Hallelujah. Lastly but not least, bambani bangcwele. Kukhona abantu abahlushwa idemon lobuthakathi. Lona umoya is either ukhona endaweni la uhlala khona, because kunabantu abangama-target kaSathane. Bonke abantu most of the time abasindisiwe bangabe indawo iboshwe ama-spirits, iboshwe imimoya. Ikhaya lakini liba yi-target yabathakathi noma yamademoni, simply because nisindisiwe la ekhaya. Kunezinto ezinehlakalalayo baze basole abanye abantu ukuthi awu bathi bayakholwa kodwa bukani behlelwa yini, kanti abazi ukuthi kunemimoya esithakethile la ekhaya njengoba sikholwa kuzothiwa ayisebenzi lento yokukholwa kanti iyasebenza. Hallelujah. So now I want us to pray. Every spirit of witchcraft, be it is a spirit of witchcraft from your family, because abanye benu anishaywa kude nishawa la ekhaya. Ukhona abantu abashawa phakathi egcekeni. Umuntu isihlobo sakho, umuntu oyifamily yakho kodwa ukusebenzisela imithi. Lalelani ngintshele lento enkulu ngangiyayazi. Abantu abaningi babuka kude kanti ushawa la. Now every spirit of witchcraft, every demon that has been assigned against you, right now ngifuna ukuthi uparalyze lelo demon, ulishaye uliparalyze lengakwazi ukuhamba lengakwazi ukwenza lutho, libe paralyze ngegama lika Jesu. Are you ready now? Come on church, are you ready? Say, Father, in the name of Jesus, right now I come against every spirit of witchcraft in the name of Jesus. Every demon of witchcraft assigned against me, I command that demon to be paralyzed in the name of Jesus. You spirit of witchcraft, be paralyzed. Be paralyzed. Be paralyzed. Be paralyzed. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Shaizanda, paralyze that demon now. Paralyze that demon. Paralyze that demon of witchcraft. Father God, in the name of Jesus, right now by power, by anointing of the Holy Ghost, we come against the demon of witchcraft. We paralyze every witchcraft in the name of Jesus. We paralyze every demons that have been assigned against our lives, demons that have been assigned against us. In the name of Jesus, Father, in Jesus' name, we declare and we decree whatever spirit
that has been a sign against us, that has been a sign against our lives, we paralyze it now. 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 In Jesus' name. In Jesus' name. We decree in the name of Jesus. Father, victory belongs to Jesus. Kuchapaka, Supakata Paka Papa Papakaya, Suta Papa Papa Papa, Suta Papa Papa Papa, Sunanana Koseketaka, Raili Basuta, Lika Papa Pasutapaya, Ila Baba Sanda, Ila Mama Kosata, Ila Baba Sanda, spirit of witchcraft, get out in the name of Jesus. Be paralyzed now. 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 In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Amen. Amen. Oh, hallelujah. Oh, glory to God. Asumshayela izandla kakhulu uNkulunkulu. Moya wobuthakathi uNkulunkulu udila nawo. Ngizuzibopho ziyagashuka, amaketanga yagashuka. Bonke abathakathi ababopha impilo yakho, ababopha into zakho, uNkulunkulu uyagashula manje. Gashula mgashuli. Gashula mgashuli wesibopho. Fula mafula kuvaliwe kusha likapashinda ikamandoshade ina baba yataba ina mama makunda kata una baba sikapaya una baba sanda una baba sakelebe ina baba saya kata ina baba shata parakata rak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 a ripakata kata kata rapasata para ripakadoshataka ina mama koshanda para ina nama heketaha ina baba yanda una mama yoka mama bossa rapapashata parakatapa ikapashata paya ukuparando shataba ina baba saya Shana Baba, Una Baba Baba, paralyze, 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 paralyze that demon of witchcraft, paralyze witches, paralyze them, paralyze them, paralyze them, paralyze them, paralyze them, paralyze them. Shunama Kushataba, Shunama Baba Baba, Shuta Tata Tata. Shoka paratapa, rukupa satapara, rando satapara, rikatapaya. Back to the sender, back to the sender. As we are moving into the Mataga, back to the sender, back to the sender, back to the sender, back to the sender, back to the sender. In the name of Jesus, come and pray. Pray for Sunday service. As kunagala ninkonzo ya Sunday. Baba wethu ayintwana sayikhulekela inkonzo ya Sunday. Badonsa abantu bakho, baphilise uNkulunkulu, bakhulule uNkulunkulu ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba wethu namandla, Baba wethu bayingcwele, liphilile linamandla lakho, liphefumulelwe nguwe, lingaphuma kowakho umlomo, laphindele emumva. Bathwala abantwana bakho, sithwale uNkulunkulu ngegama likaJesu waseNazaretha. Baba siyathandaza, Baba siyakhuleka egameni likaJesu waseNazaretha. Sithi bayade uNkulunkulu, sithi bayade thwala onke amadimoni obuthakathi. Back to the sender. Abuyela muva paralyzed. Abuyela muva paralyzed. Abuyela muva paralyzed. In Jesus' name. In Jesus' name. Amen. Amen.
Amen. Amen. Shaleni izandla kakhulu uNkulunkulu egameni lenkosi. Ngiyacela sindlule abaphethe umnikelo wabo bazondlula lapha bese ngikhulekela bonke abantu abathi baba ngiyacela nje ukubeka isandla ngisekule nkonzo yokuzila ukudla. uNkulunkulu nje angiphe amandla ngifisa ukuqhubeka. uNkulunkulu angiphe amandla egameni lenkosi. Inkonzo yethu sifinyelele emaphethelweni. Siyabonga kakhulu bazalwane. uNkulunkulu anibusise. Ngicela nizishayele izandla nina nonke enikhona kule ndawo. Ngicela siye ekhwameni zethu emaphesini ko-wallet bethu kumaphakethe ethu. Umnikelo nje onawo uthi nawo nami owami umnikelo mpostoli inkosi yami ngiyanikela. Khuluma phezu kwawo, khuluma phezu kwempilo yami. Ulethe masuqedile nje ulethela ngaphambili noma ngabe unamalini egameni lenkosi uYesu. Asizokuswayipha ke namhlanje, sizoswayipha Sunday. Namhlanje uyanikela nje egameni lenkosi. Asizeni ngaphambili. Alisoze laphela